Ngikubingelele ngiphinde ngikwamukele Mbukeli Ndubane TV. Siyathokoza ukuthi usubscribe kule channel yakho ngaphambili kwindozo kakhulu ukuba nawe mfowethu osasijoyina ukuqala kule channel yethu. Sacela mfowethu ukuthi usubscribe ukuze ungaphutha nayo yonke video esiyifakayo kule channel yethu. Nazi engizanazo engithatha kumthombo othembekile. Esikhathini esedlule kuye kwabonakala lapha naMbukeli othandekayo ukuthi ke abantu abaningi baye bamgxeka lapha ke uquality Biyela ngokuthi ke uhlezi ethi ucebile lapha kodwa akaze ngabonakala ke noma wakhe lapha ke bejabulela wona lapha ke umcebo wakhe lapha ke uquality Biyela. Uquality Biyela ke useziwaphumela ubala ke wamveza lapha ke umawakhe Mbukeli othandekayo. Abantu abaningi ke Mbukeli othandekayo bangene lapha na comment section bayoveza lapha ke bathi ke uquality ubukakale emncane kakhulu lapha naMbukeli othandekayo. Abanye ke baze bathi ayingeke i2K leli Mbukeli othandekayo. Abanye ke base bayibuza ukuthi ke kanti yena uquality mngakanani mawukuthi ke uzala umama omncane ngalendlela lapha ngokusho kwabalandeli bakaMaskandi lapha naMbukeli othandekayo. Ngaphambi kokuba ngigeqa amagula Mbukeli othandekayo, nawe uyibuke le video lena bese ushiya uvo lakho lapha na comment section usho wena ukuthi ngabe ucabangani malana lo double bese ngithi mina nani asibona nini ngokuzayo. 8,000 hlane sidiyalo 1,000 ayikho abona mama ngifuna usule ngizongitshona 1,000 la mama buku camera musu 1,000 mama 1,000 liyashisa la iyashisa kodwa face lo keep unje okunjalo face 1,000 mina ulifaka leli kepisi uzophuma no face ogqunqila athi dosika utshane le fry head yakusala fry head 1,000